Sanibonani wey'ngane zakwethu, ngibingelele bafowethu nodadewethu. Obafowethu, ngicabanga ukuthi abaningi sebeke bayihlangabezana naley'ndaba la ku-social media. Cha bafowethu, iy'ndaba zithi lapha-ke nami sengiyahamba ngashayisana nazo. Zithiwa uCastillo, uCastillo my Castillo, abaningi bayamazi-ke. I-Chiefs yamriliza nje kuqala isizini. Yathi cha, yabonga. Kodwa indaba evelayo-ke njengamanje kuthiwa uCastillo i-Chiefs kuvela ngathi isiphinde yamusayina umfana omdala. Kuvela lokho ingane masingazithi kuyiqiniso kangakanani lokho, kodwa kuvela ukuthi isiphinde yamusayina yathi akabuye ekhaya umfana omdala azosiza iqela elikhulu eliyi-Kaizer Chiefs, njengoba i-Chiefs inamagemu amaningi kule sizini. Bakwazi ukuthi idlala i-Confederation Cup, i-league games ekubukeka ngathi nawo hhayi azoyixaka mase kuhamba isikhathi. Kuphinde kube nale khaphu le okuyi-Nedbank Cup abafuna ukuyidifenda masibuka, noma okumele futhi beyidifende, yabo. So-ke kuvela ukuthi kuCastillo ngathi iphinde yamusayina i-Kaizer Chiefs, yathi Castillo buya ekhaya mfana omdala, ngoba ngathi akakasayinwa nayo i-team eyodwa okuvelayo njengamanje. Singazi-ke ukuthi le ndaba lezi ziyiqiniso elingakanani. Ngicabanga ukuthi nawe-ke olapha ekhaya usuka wayibona lezi ndaba, kodwa makuwukuthi ziyiqiniso, cha, kuyobe kuyindaba ezinhle kakhulu ngane zakwethu, ngoba lapha esiswini engicabanga ukuthi benza iphutha ukuthi bemhambise uCastillo emva kokuba silahlekelwa uSmartisa. Benza nje iphutha. UCastillo uwumdlali ocishe adlale njengaye uSmartisa, uyakwazi ukukhahlela, uyakwazi ukuheda, uyakwazi ukungena ebhokisini. Ngicabanga ukuthi umdlali esimdingayo masingamu-compare-a noCele, cha mina ngi-prefer-a yena uCastillo my Castillo, yabo, ngoba uwumdlali okwaziyo ukuheda, uwumdlali okwaziyo ukukhahlela njengaye nje uSmartisa impela exactly. So bese ebengasekho umdlali ofana naye uMarti, ngoba kwahamba uMarti, bengasekho umdlali odlala lapha esiswini okwazi ukukhahlela, yabo. Ngicabanga ukuthi babuyise yena kunga-add-a kakhulu. Umjidi uyakwazi ukukhahlela, uyakwazi ukuheda, uyakwazi ukuphasa, yabo, yabo. Kanti ukuthi kungazi-ke ukuthi iy'ndaba eziyiqiniso kangakanani-ke lezi, yabo. So makuthi ziyiqiniso, cha, bobe basebenzile ngokumbuyisa ngoba i-culture ye-team useyayazi. Iy'nto ey'ningi nje ayikho into abangamfundisa yona engayazi, yabo, lapha kwi-Chiefs. Sengafika nje ngafika mayefika namhlanje ngafika ngisase adlale, i-team iyayazi, uhlalile ethimini, bayamazi, environment uyayazi. So nje akukho okutheni esingathi nje kuyobe kukusha kuye. Angazi-ke ney'ngane zakwethu niyibona kanjani le ndaba makuthi mayingaba yiqiniso. Kutheni kini? Kutheni kini babhemu? Kutheni kini babhemu? Ngibonge nibe nosuku oluhle.